Viva MK Women's League, viva! Viva! Viva Mbogoto, viva! Viva! Ina Mbogoto, Ina! Ina! Viva MK Student Movement, viva! Viva! Sihole Msholozi, sihole! Sihole! Long live Comrade Madlala, long live! Long live! Comrades angibingelele, indeed Maqabane okhulumayo, uqiniso kaCibane. Ingane Comrades ala eThekwini region ekhulele la ewuthanda umkhonto wesizwe phansi. Ngibingelele umndeni wakaMadlala. Ngibingelele ubuholi beHigh Command led by Comrade Jabu. Ngibingelele ubuholi beWomen's League ku-national level led by Comrade Mashozi. Ngibingelele ubuholi beregion led by Comrade Usigananda. Ngibingelele ubuholi bomama eprovinsini emaregionini ngithi all protocol observe. Kwaza mkhonto kwaza. Kwaza. Umndeni sotha uqina umndeni. Ibhlungu indlela kaNkulunkulu. Uyena owaziyo uNkulunkulu. Uma sifika emhlabeni usekade khona ukuthi sohamba nini. Phela kasitshela sohamba kanjani. Ngoba kasitshela sofika nini. Umndeni sothi duduzekani. Alehlanga lungehlanga. As the MK Youth League, sizocela ukuthi abazukulu nezingane abasondele. Ikhona iMK Youth League. Umadlane beyithanda iMK Youth League. We even had bilateral meetings as iYouth League yeTheku neWomen's League yeTheku. Sakhuluma ukuthi asebenzisane ngoba kubalekile umkhonto wesizwe phansi. Akubalekile ukuthi ubani akayefuna uWomen's League, ubani akayefuna iYouth League. Basasazi ukuthi MK party yona ebalekile. And Comrades sasebenza sibambene nayo uMadlala. Simtshela ukuthi iYouth League ayinalo ikhaya ezokhala kulona. Ibani ikhaya amashaba sikhale kunini. Indeed wakwenza lokho. Sisebenzile naye. So umndeni silimele siMK Youth League. Ngoba siyayazi imisebenzi yakhe. Ebewuthanda umkhonto nangemali ezingane zakhe. Enikele emkhontweni. Siyayazi imisebenzi yakhe. So umndeni sikhona. Sisazoba nani. Okubalekile ukuthi niqine, nibambaneni umndeni, nisondele ku-MK Party Women's League, MK Party Youth League. Ngoba kade kufisa umama Mandela ukuthi MK Party ithole u2/3 majority. And sikhona, we'll make sure lokho kuyenzeka. Comrades, let's unite Maqabane. Let us make sure comrades ukuthi umsholozi akayisoli comrades ngathi. Let us make sure ukuthi uMK Party ubaba siyamphungulela umthwalo. Sinciphise comrades ukucebana. Comrades, let us report programs. Hayi ukuthi ubani akufuneka lide Maqabane. And comrades uMadlala comrades uvezile ukuthi uyawuthanda uNkulunkulu ngoba ebenikele iMK Party. Programs comrades bekade wahamba eMK Party. So umqala masila asambeni kuyinyathelo zakhe comrades ukuthi one sithandi iMK Party. Ngokuthi ikhule, ngokuthi iMK Party sihole. Basinika ubuholi, landela ubuholi. Because comrades 2 years back before Congress 16 December besingazi sokwenzani. Until umsholozi asayindaweni athi nayi MK Party. But wena manje usuyazi ukufuna kulide bani. Wathi uANC uhlukumeza kodwa usuyazi manje. But comrades njengamanje Maqabane, let us unite the movement comrades. Siyithanda MK Party just like Comrade Madlala. Sinikele comrades ku-revolution MK Party ukuze sihole. Amandla wethu ngofike ekhaya ubatshele, ngofike ekhaya ubatshele, siye khona Mahlathini Tanzania ngofike ekhaya ubatshele, ngofike ekhaya ubatshele.
Paso,